Ngasingahlala unyaka Ukuhlala zindlela. Shame ngeke sami ngisiyena umngani wakho. ngilibele ngilalele inyoni nje. Iyangihlupha kakhulu into yokuthi uma ngabe ungenankinga nomunye unkosikazi bese kuba khona lento lena eyobungani. So ngifuna ngaso sonke isikhathi noma ngabe yini aqhubeke nabangani bakhe noma ngabe uyababala abangani bakhe angalinga bale nami. eKristweni owalethu mina ngisasalelwe indlela ende yabi and nje already sengikhathele. Ungaphumi. Okay vele bengayena ke umuntu okhutheleke. Kodwa nje manje uwesi nqana yonke into. Yazi kodwa ngiyakuzwela shame yazini. Maye wafuna yakho iscan kwenza njani? And nalapho awukwazi ufune uhambe wedwa nje uqhamisa uthi nakho ke Nkosi yami. And nje Nkosi yami ngcono ngoba iGristo odokotela babuza ukuthi hawa hamba wedwa ini. Kodwa nje leyanto yamdinga ubaba umntwana ukuthi abe khona ngeke.